Tinbona. Hayi animazi. Wenze ntoni? Ithini qala lapha? Uyandazi mina nginguChawa. Moses Chawa as far as I'm concerned. Yava ke? Mamela Moses. Akadela. Ke tsena la motsiba ka phala motsiba. Aw, baba ripoise. Anithi wakutshela musikuthi akamuyazi. Awungitshela. Uyenzile ini? Motho wena o thotse kotsi kwana tseleng. A hlokana. Jwale he ne re batla ba habo ba tlo gona go mo tshwantsha kwana mo tšhareng. Umfuke. Mandonda wakithi. Bamufisi. Kodwa kayike into esingayenza. Ngoba okwenzekile fana nokudaliwe. Manje ake nisho madoda. Ubani ozohamba yomfanisa lapha nemakazini? Ngisho ngoba phela mina manje ngingedwa emsebenzini. Futhi ke okungaphekwa lokho nje madoda kithi nazi ukuthi mina ngiyinyanga mina. Elami idlozi ngeke livume enhlobo ngiyobuka idumbu lapha. Hayi madoda mina andiqondi ndiyakuphumelela ngoba uBas John naye uyandifuna izindlu zeRDP zixingile ngapha kudilike izindlu zane kule veki phela kufuneka kovuswa zona. Hayi mina mandonda niyayazi nitshelile udara ukuthi vele mina anithi niyasaba. Futhi nakaphathe kwele uko ubani umuntu wazanisiza ukuthi mina nimuphakamisa nimubheke emehlweni. Hayi futhi nina niyaziyazela ukuthi mafukeni vele yena udara vele anidelela usuka udara.